Makhosi amakhulu-ke thokozani iy'ngane zakwethu, thokozani iy'ngane zedlozi. Ngiyakhuleka-ke nina nonke, ngiyakhuleka bantwana bedlozi, bantwana bethongo. Emhlabeni wonke jikelele la kufinyela khona YouTube kamkhulu wasemakhosini. Ngane zakwethu ngithi ake ngikhulumela nami ngesihloko esithanda ukubaluleka kakhulu. Isihloko lesi sizobathinta abantu abaningi. Ngiyethemba ukuthi futhi kuzobenza ukuthi baqonde bazi ezinye zezimbangela zezinto eziyaye zenzeke. Lana-ke ingane zakwethu uma ngabe inhloko esizokhuluma ngaso ukuthi kwenziwa yini uthola ukuthi umuntu usegeziwe, walahla isilwane, uselahliwe isilwane, wagezwa kwayo yonke into, uthola ukuthi kodwa futhi manje isilwane nasi la. Hhayi ukuthi nasi isilwane, uyazibona esalala nomuntu ekulaleni kwakhe mangabe ephuphe nje hawu. Kwenze njani manje ngoba ngithi ngiphuma kosilahla nje isilwane. Cha, indaba la ingane zakwethu, before ngiqhubeke nesihloko, ngicela ukuthi wena uqala ukubona ivideo kamkhulu wasemakhosini, please do subscribe. Please do make sure that you like the videos, you follow everything. Nami ukuze ngizobona ngizoba nokukhuthala nokwazi ukuthi cha, umkhulu wasemakhosini yonke into, ama-video niyawathanda, akhe niyawathanda. Ake ngibonge-ke la ingane zakwethu. Ake sihlale nje odabeni ke singalokhu sishona le nale. Indaba-ke la ila ingane zakwethu. Isekuthenini uma ngabe uzibona ukuthi usulashiwe, nakho usugeziwe, nakho-ke usuhlangabezana nokuthi nakho ubasathe uyaphupha, hayibo nakho uphuphulala nomuntu. Kunama-reasons noma kunezizathu eziwu-2 noma ezithe ukuba ngaphezu kwalokho esidala lokho, but mina ngizostika nje kulezi zimbala. La uma ngabe kwenzeka lento, kuya kube nanokuthi ingane zakwethu usugeziwe, wacushwa, wenziwa yonke into. Wabahamba belaphi kwayinqwaba kodwa manje kunhlangazumuka nomoya, lento iyakukhathaza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uzibone futhi ulele nomuntu. Most of the time ke lento ivamise ukwenzeka kubantu abasuke bengenabo abantu abasuke bezwana nabo, noma umuntu othola ukuthi usenesikhathi eside agcina ukuba nomuntu noma ukumbatha nomuntu wakhe asuke ezwana naye. Akathani noma ungowesilisa noma ungowesifazane, kepha lento lena iyenzeka. Uma ngizokhulumela nje kuthina abantu besilisa, ngingazi kakhulu kubantu besifazane, kodwa lento iyenze ukuthola ukuthi uma ngabe kade wagcina ukulala nomuntu, kukhona leyo feeling ukuthi umzimba wakho usunokumkhumbula ekutheni futhi abuyambatha nomuntu osuke umthanda, ngoba phela kuyi-part of nature, kuyi-part of imvelo kaNkulunkulu. Ukudaliwe nje uma usuke walala nomuntu wesilisa, usuzazi nomuntu wesifazane futhi kuyenze ukuthi kube nalezo y'khathi uthola ukuthi uyamkhumbula, uyadingeka. But kunale nkinga leyo ukuthi uma ukuthi kade wamgcina ngane zakwethu, definitely for sure uzomphupha, noma ngathi usugeziwe, ungahamba ugezwe eMpumalanga, eNtshonalanga, eLimpopo, eSwazini, kuphi, kodwa manje lento yostili izobe isabuya ize kuwe. La ingane zakwethu, lento isuke ibanga nje it's just a feeling of naturally yomzimba, not because ngoba nakho usuke usasenesilwane noma kusuke sengeswane. One oqala fanele iqaphele ukuthi uma ngabe umuntu ephupha kanjalo elala nomuntu, bese izinkinga zakhe ethola ukuthi uyayibona ukuthi hayi ngeke mani, ngeke izinto zami yindaba uma ngabe basathe ngiphupha lezi zinto ngizizwe ngimsorry, noma ngithi uma ngabe ngivuka lapho ngivuke impilo yami uma ngithi ngiyaqhubeka nayo, kodwa manje idonse kanzima, kungabikho kuhle. Yilapho usungastarta bese usungaqala njalo bese ukhathazeka khona. Ukhathazwe yikho njalo ukuthi cha, lento lena ukhathazwe yikho njalo ukuthi cha, isimo sakho sisuke ngempela sinesandla semfene, noma sube kunesandla sokuthakatheka phakathi. Kodwa uma ngawe uthi uyazazi nje ukuthi cha ngane zakwethu unalenkinga ukuthi upartner awunayo,
Mina kungangijabulisa ukuthi nje ube umuntu orelaxayo. The only thing that might solve your problem ukuthi ube nomuntu ozwana naye, yonke into impilo yakho iqhubeke ibe right. At some point ezinye izinto ke kuyaye kwenze ukuthola ukuthi kuba lukhuni ukuthi lento iphume kuwe noma idede kuwena ngenxa ukuthi mhlasimbe kunesidala esithize esisetshenzisiwe kuwe saguqulwa. So lapho ke kufanele ukuthi leyo ndima kube nakhona insebenzo yakhona yokuvala leso silwane, umelaphi ayibhekisise maqedane bese eba nendlela ukuthi amvale lo yamuntu uma ukuthi umsamo wakho ubuwenze njani, ubungakoklinwa kahle, ubungakolungiswa. Akube nendlela yokuthi umsamo umelaphi uyakwazi ukuyovala lesiyasidalwa esiphenduliwe ukuze singasondeli kanjani kuwena. Ngiyethemba ke ngiyezwakala ingane zakwethu, ngithi ake ngidlulise nje lo myalezo le kunina ngoba ngiyabona abanye abantu ubothola ukuthi bayafika mkhulu wasemakhosini cha sengigezile impela kwayikho konke kodwa manje inkinga ila. The only problem and the only solution kunokuthi ngikuthathe ngikwelaphe ngikwegeze, ngiyakutshela nje ukuthi it might be a possibility yokuthi kube nje nakanje nakanje, ukuze uzokwazi ukuthi usuqala ukukhipha imali yakho nje uyikhiphela into ekhona. Qale sixoxe kuqala ngutshele nguyale ukuthi cha awubheke kuqala ukuthi esimeni sakho wena ume kanjani. Uma ukuthi uyazazi no kade wamgcina umuntu osuke ukuthi umuntu wesilisa noma kade wamgcina umuntu wesifazane, make sure that uyasivala leso sikhala ngoba phela kuyenza kube isikhala senature semvelo. And futhi uma ngabe ukuthi isikhala senature nje semvelo okangane zakwethu akwenzeki lutho olubi kuwena, impilo iyaqhubeka nje. Kuyi-part of nature ukuthi umuntu uthola ukuthi mekade wamgcina umuntu wakhe kade agcina umbatha nesithanda sakhe maqedane bese kuba ukuthi amphuphe noma aphuphe nombani omunye umuntu wesifazane. Uma ngabe umuntu wesilisa, uma umuntu wesifazane naye njalo kuzophupha kanjalo into esuke kanjalo. So ke ngiyacela ingane zakwethu ke niyibhekisise lento, nibe ngabantu nje abayibhekisisa ngamehlo omane. It's not because abelaphi mhlasimbe umuntu usuke ebe wrong noma mhlasimbe bengakwazi ukuyelapha leyo nto. Stop stressing about it. Wenze sure ukuthi you close the gap esuke ikhona. Uma kuukuthi kodwa ke leyo nto iyenzeka kuwena kodwa manje uthola ukuthi cha hayi lento lena ivale okhiye abaningi kuwena, noma ngithi impilo yakho iyaqhubeka iyadestroyeka, awusazi ukuthi kwenze kanjani, ubasathe uthi uyabheka uyofesa noma wenze kanjani, bheka ukhiye la ulahleke khona. Kunokwenza ukuthi khona isidalwa esithize, khona idlozi elithize la kini elide lokhu lithunyelwa kuyilona ngoba phela yilona elikwazi ukuthi lifike lilokhuzane livele kuwe kalule emaphusheni noma lithunyelwe yilona elikwazi ukuthi libe namandla kuwena. So sometimes kuyenzeka uthola ukuthi leyo nto iziveza njengomuntu othize noma kuyinto esuke iphendulile, kodwa ke iyakwazi ukuthi kuvaleke. Kuyakwazi ukuthi kuvaleke kakhulukazi mangabe umsamo wakini uwenze njani ungakaze uklinwe ungahlanziwe. Thokozani ke ngane zakwethu, umkhulu wasemakhosini lo Ndaba Enhle Xoxa Ngofakazi. Please don't forget to subscribe, please don't forget ngane zakwethu. Ngiyabonga. Thokoza makhosi amakhulu. Ndawo, amen.